Mangibingelele zingane zakwethu, bafowethu, nansi-ke i-line-up engizoyi-select-a la esingayibona kusasa oku-90%, kusasa. Ngixolise-ke ngumsimangu ohambile ngikhohlwe ukumkhipha lapha. Hheyi, wey'ngane zakwethu-ke njengoba nazi-ke iy'mpufana ziyagijima kusasa ne-Kruger United. Engicabanga ukuthi igemu ebaluleke kakhulu-ke leyo ukuthi ayiwine umqeqeshi wethu. UPeterson uzobuya-ke wenze kahle kakhulu egemini le besidlala i-friendly game. Kubuye kube nomunyane, umunyane uzobuya sithanda singathandi uzobe khona. Engicabanga ukuthi-ke uMoloyisane kumele aqale ngayo uMoloyisane or uKwinika, kodwa hhayi uMoloyisane engaqala kusasa. Kuzoba-ke noMiguel, uMsimangu akasekho-ke. uCross-ke ngoba ngimbeke ngale ku-left back, kungenzeka-ke aye ngale ku-left back uCross ngoba phela amagemu abalulekile lawa akamele a-risk-we u-coach, yabo. Igemu ebalulekile singazi-ke uzomisa kanjani kodwa nje uCross kumele ambuyisele ngale kwi-left back, yabo. So-ke lapha sizoba nomthetho kuba uNtasinga lona-ke ofikayo ngicabanga ukuthi sonke sesimbonile kube uMabaso. Engicabanga ukuthi-ke uma ezodlala i-4-3-3 le engafaka yena-ke uNtasinga ngoba phela uNtasinga uyamthanda, usekhombisile ukuthi uyamthanda, ufike wamqalisa igemu wayiqeda. So uzobe khona vele ku-D_M ngoba vele uthi udlala yona-ke lo position. Size lapha phambili-ke ku-left centre midfield. Engicabanga ukuthi manje ngoba edlala i-4-3-3 ene-holding phakathi, uCheeselet engicabanga ukuthi usebe yi-favourite yakhe emagemini amaningi esiwadlalile and akabhedanga kakhulu. Ngicabanga ukuthi uzomqalisa, uzobe khona. Uzobe khona iy'ngane zakwethu ngokukhulu nje futhi okuhle, singangabazi uzobe khona, yabo. uCheese wabalandeli. So size la kwi-right centre midfield esinoNdlovu, Mabowuzwane. Engicabanga ukuthi kuMabowu vele 100% uyobe khona, asikunanazi, asikungabazi lokho. Bese siba noVeli Buthman, uMoodi, bese kuba lo mfana-ke ozayo-ke lona-ke, yabo. Ozayo engicabanga ukuthi-ke uVeli uzoyiqala igemu. Uzoyiqala igemu ngoba uPhiri uzobe esafikile kodwa angiboni ukuthi uzobe esasekuma-plans ka-coach ukuthi amqalise. Ngicabanga ukuthi uzobe esebhentshini or uzobe esesitendeni lapho. Bese soshintsha-ke ngoButhman ngoba ngibona ngathi uMoodi akusiyi-favourite yakhe, akusiyi-favourite yakhe. Bese sizo-striker-ke ngoSilva, bese sishintsha ngo-Ecuadoro, yabo. Yiyo-ke i-line-up futhi-ke le ezobe ikhona bese sizovala uVilakazi ozoqala igemu ahead of oJason Mayo, yabo. So nguye-ke umfana engicabanga ukuthi uzobe bekhona, sobe sime kanjena-ke i-line-up yethu, yabo. Angikhali ndawo-ke mina lapho-ke uma ngaba kanjalo singayiwina igemu ngokukhulu nje ukuy'misela, yabo. Singayiwina nje igemu yethu kahle kakhulu nje ngo-3-0 ngoba phela i-team ibuyele ehlathini, ayazi lutho, yabona, mayelana nempufana and asikaze sadlala nayo, so kulula kakhulu ukuthi siyi-defeat-e. Danko.